Sengiphindela nje kufanele ngiphindele sengimtholile okokuqala engizokuthola ngayo. Usubuyela negama. Sengibuyela negama ukuthi ubani engizoqala ngayo. Ngathi ngifuna lo nenkani kakhulu lo owakwazi ukusikhipha emzini kababa. Ngashona khona-ke ngafike ngambuka kanye ngathi hhayi zi-right-ke manje ihamba kahle. Ngathi mase ngibuya la kubaba ngathi hhayi sengi-ready. Wathi sho ngathi yebo. Ngathatha ivesti lakhe ne-trunk. Ngabuya nakho ngafika ngathi nazi-ke iy'nto zakhe. Wathi sosebenzisa zona ngifuna ukuthi kwenzakaleni ngathi noma ngabe yini. Wathi if mangabe okay mangabe simthatha siyenza kanje lento kushuthi imali yakhe ezongena izoba imali engaka. Izongena njalo ngenyanga kushuthi njalo wena after iy'nyanga eziwu-6 kufanele kube khona umuntu oshonayo ukuze kuzongena imali. Elabankashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva ninabendlondle nophapha ekhanda ehlala nasezansi kuyifundazwe zonke khona eNingizimu Afrika. Sibingelele sithobe kakhulu sibingelela abantu bonke ababukele uhlelo-ke izimpande zama-Afrika. Igama lami King Sicaka ngokaluqa iy'ntombi-ke ney'nsizwa zithi Sicaka seyishaya impunyela emfoka amancisa kancane ayidedele intombi hambe esokeni. Lalela uma ukuthi-ke mhlampe kuyaqhubeka uyasubscribe uyalike ihle leyo nto awuqhubeke wenze njalo. Sibonga kakhulu support nothando. Asingene ohlelweni siza ukuthi isigaxe size ngaso namhlanje sithini noma sinethezekile nje bude eduze nolwandle lapha eThekwini sizoxoxa nabantu benkosi. Sawubona. Yebo sawubona. Uyaphila kodwa? Ngiyaphila njani? Kana ukuthi mina nje ningifica la ngisuke ngiyiphilela ngoniwa yini nje manje nafika. Awu uncesi. Ubani lo? Usisi owangala endaweni engikhule endaweni yasemakhaya. Okay. Le phesheya kothukela. Ngeke ngisho ukuthi ngiqhamuka kuyiphi indawo but ngiqhamuke ngakhona ngala phesheya kothukela ngase ngizofika ngala eThekwini ngenxa zezimo ey'thile. Okay. Ngize ngazo la ukuthi ngize ngizokhuluma ngazo. Alright ma. Kumayelana nento yenziwa uma wayeshadile eshade nobaba. Ubaba ube namakhosikazi awu-4. Okay. Uma ube kuwunkosikazi omdala. So manje lento ibingiphatha kabi because ngikhule yenzeka ekhaya. Ubaba so ekhaya sibangaki iy'ngane kababa sezingazu-20. Thina kuma wami because uma omdala uyena ngithi angithi mangabe uke sithenjini kuvuma umamdala ukuthi ubaba athathe so ubaba wacela ukuthi alangele unkosikazi lo wesibili wathola ingane sedukuduku ubaba waphinda futhi wafuna omunye wesithathu akasakhulumi noma sengikhona vele namhlanje owesibili wesithathu unkosikazi wafika ngino-5 years sengifunda isikole. Wafika lo wesithathu wafika nalo wesi-4 so lo wesi-4 wathi methola iy'ngane zokuqala wathola amawele. Lo wesibili wakhulela wathola futhi nayo ingane so iy'ngane zakhe zishiyana nje kancane kancane ngethu because ube yabo. Okay-ke into engiphatha kabuhlungu sewuhamba kwesikhathi esikhulu ubaba seyabona ubaba bengasebenzi right ufuyile uney'nkukhu ney'nkomo yonke into nje ikhona egcekeni ku-right. Kuyahamba uhamba kwesikhathi uma ubonakala engazuthi akasezi kakhulu endlini kama. Alright. Usejwayele endlini kababa komamncane kakhulu because uma nomuzi wakhe ekhaya elikhulu umamncane nomuzi wakhe kwenye indawo kanjalo kuhlukene. Baye ubaba manje-ke akasefika ngala ekhaya kwaya kogcina nje engasezi because umamncane uyafundisa lo phakathi nendawo uyinesi lo munye uyi-social worker. So bonke ba-right usuza ngathi uyasikhethela ubaba. Uyasikhethela and zinhle-ke iy'ntombi kababa shem hhayi avuqa mama. So uma-ke ekhaya-ke ugcina uma esethola umagcina-ke umagcina wakhe uthole ngo-1998. Oh yeah. Laba-ke abanye-ke baney'ngane lo munye unezo-6 lo munye unezo-5 nezo-5 so uma unezo-3. Ekuhambeni kwesikhathi-ke uma wayibuka lento because uma ube umuntu othandazayo bekholelwa kakhulu emkhulekweni umama umkhokhela esontweni konke kukahle uma e-right kodwa lento ibingamhlali kahle yabo ibimphatha kabuhlungu ukuthi wafika ezogana la ekhaya ushadile uthelwe ngenyongo unkosikazi omdala kodwa manje futhi indoda isimshiyile.
ihambile. Mangabe ibuza ukuthi baba kanti kwenzakalani iy'ngane Yonke. ziyakubuka, athi yena konke kuhamba kahle. Hawu. Until-ke kule mfuyo ebihlala ekhaya. Mm. Ubaba vele wayithatha wayidayisa yonke. Hawu. Iy'nkomo zazu-30 ezazisekhaya. Wayidayisa yonke, wathatha iy'mbuzi wayisa kamamncane lo umagcini. Okay. Wathi seyizohlala khona ngoba isibaya sakhona ngazi sikhulu kwasha kwacima kanjani. So kwaba kuningi nje izinto azenzayo ubaba sithule siyabuka cause nami ngikhulile sengimdala. yeah. Ngiyazibuka izinto ukuthi hayi ubaba yonke lento ayenza kumama ayimnandi. Ayehli kahle. Okanguba nami ngase ngikhuliswa ukuthi shuthi ukuyogana kunomthelela ongemnandi because umuntu ugcina sekakuhlukumeza kanje. Shuthi ngayibuka lento yathi ma isiphi isinqumo ongasithatha kule zinto wathi ma ngaphuma ekhaya ngithi ngizokwakha umuzi ngizovusa umuzi ngizohlala kulo muzi wami. Lapho uyabuka iy'ndonga ziyawa ezinye akekho umuntu onakile ubaba kanandaba. Mayifikile hlampe ufika emnyango abingelela esanibonani ey'ngadlula ayidlulela ayihambela ngaphuzu amanzi. Athula uma ayibuka athi hayi uma ngeke. Shuthi uyayibona lento manje ukhathele yambona iyancipha nasemzimbeni, sesontweni useyanje mhlawumbe iphela inyanga ukuthi engalibhadanga esontweni. Hayi babona uma ukuthi hayi ayikho lento. Kutheni masimbona uma anyamalala. Athi mayibuya lapho uyabuya uphethe something ngoplastic. Hayi singamnaki angene ekamereni lakhe uthengele ibhakede leli lokubeka amanzi yes. Usethenge lona-ke u-10 litre wakhe. Angene endlini uma ayivalele ekamereni lakhe uzothi uma iphuma uyaphuma ujulukile. Hawu ma kwenzakalani? Athi yeyi lungisa umuzi wami mina. Hawu. Hayi singamnaki. Uyaphuma uyakhwifa uyachela uyenza yonke into khona izinto ayishunqisayo okunye ukushunqisa eminyango okunye ushunqisa endlini uyagquma uyaphalaza aphalazele phambi komnyango ajombe. Bese yoqedela ngasemnyango. Kodwa still hayi ngize nami phela sengihlakaniphile-ke manje wenza zonke lezi zinto uma ngiyabuka. Usukhulile uyabona. Sengikhulile ngiyabuka. Hayi ma kwenze njani hayi hlala kuphela kodaba ntombi endala. Yini kwenze njani? Athi umzali inkinga enginayo. Angithi yabona ubaba wakho. Ubaba wakho agcinani ukuza ukulala la ekhaya. Ekubeni futhi sebuye wathatha yonke into yakhe wahamba nayo. Asisele nalutho. One asinakudla siyaphanda. Kufanele ngiyosha amasimu emzini yabantu ukuze kulale kudliwe. Kufanele ngiyobosha amawashingi abantu ukuze kulale kudliwe ekhaya. Yini ekufanele ngiyenze ukuze ngikwazi ukuthi ngimbuyise akhumbule ukuthi uzele. Ayi ngibuka ukuthi hayi uma vele uqinisile lento le ayihlali kahle. Lento iyakhula njalo ngaphakathi nakumini iyakhela ukuthi lezi ngane kama zithola yonke into esikoleni, zifunda esikoleni ezikhokhayo, thina sifunda kuy'koleni zasemakhaya, i-uniform asinayo, ezinye iy'ngane zasekhaya hamba ngey'nyawo esikoleni, ubusika nehlobo uyacabanga. Ayinamajezi, ukhisimusi-ke njena-ke, ufana nansuku zonke. Manje uyabo ukukhula kulesi khathi ubuka ukuthi nazi leziyana y'qhamuka zigqoke iy'nto ey'namagama. Lezi kamazi nje hayi uma-ke ayenze lento kodwa stili kungalungi lutho kube ngazuthi futhi uthela uparafini pheko ivele into kube uwesi-ke manje na-ke baxabaneke nobaba abasakhulumisani mayethi ufonela ubaba uthi ubaba vele abhoye ngolaka agcine emblokhile. Hawu. Uvula amvala nje ukuthi angaphinde amfonele. Kwaya umamncane wavele wenza i-protection order ukuthi uma ngabe sangena lapha ya emzini. Uyaqonga le ndaba ungafa. Wahamba wavala nje ukuthi ubaba nje angabe seza ngala. Naye umama ngabe funa ubaba angayi ngalini. Bavele bamvala kanti njengoba behlangene bobathathu bahlangene boyi-3 bayazi ukuthi benza balwa ngendaba kama. Phela ngesi uyazi ukuthi uNkosazana omdala into ey'ningi mawuya ngako lokhuzana kuhamba affairs mabuhlanganiselene into ey'ningi ikhomba umama kudala. Base beyamphoqa ukuthi akayodivosa uma. Bathi akamdivosa ukuze ifalela lezi inkomo lezi egcwelelana ey'mbuzi bahlukaniselane bona. La umthathu omama bahlangene. Bahlangene labo bahlangene ngoma cause bona bayalingana bayazwana uma akasebenzi. Bayingane ilingana nabo bathathu. So uma athi mayifika ubaba athi ngilethe nazi incwadi ye-divorce athi uma nakamhlola ngeke ngize ngiyenze leyo nto.
Ngeke ngize ngi-default. Ingaleso sikhathi-ke wafika wathatha khona imfuyo wahamba nayo. Hawu. Wabuya futhi wathi namanje akafuni ukusayina up until ubaba wazophakamisa isandla efuna ukushaya uma. Emshayela ukuthi akasayini. Wathi uma ungamane ungibulale ngeke ngize ngiwasayine. Hayi waye Hayi. Akusho ukuthi wayewudla nephepha. Hayi udle no-plastic ngisho ephalaza uphuma. Kwakubuhlungu. Ubona ubaba afike esebhoka ngolaka, yathetha egcekeni, usho ukushaya iy'ngane, yabona nje kubuhlungu. Hayi, asuke kuma, mase esebenzisa-ke lezi zinto zakhe kuma. Alokhu ezama, abona ukuthi hayi imali iyaphela. Kuthi ekusuka ingane khona ubhuti omdala owangalika uma lo phakathi wathola ingane umfana indanga. Abuye nazo othi kuma ngokuthi akasayine phela ngithi nawe ugada amafa cause uma imina omdala uma sengilanye intombazane masuke umfana uMagcini. So uyingane uMagcini. Manje wayesebuka lo mfana uthi wena mama sayina lezi zinto ukuthi ubaba azothola into zayo. Athi uma ngeke ngize ngenze alwe nje nokuthi ngeke ngize ngenze wafika-ke sebefika bonke ukuthi hayi uzosayina ngenkani. Hayi uma wabona ukuthi naye ngangaye akana choice wavele-ke okay wawasayina la maphepha wabanikeza bahamba-ke. Sebehambile babuya bazoxosha uma-ke manje. Sebemkhipha-ke manje lezi ndongo eyi-Y sihleli kuzona. Jesu. Bathi iy'ngane lezi embi because lo munye wayesafunda. Kwaphoqa ukuthi akamthatha amphindise komalume. Yes. Ngahamba-ke mina noma sesibuya siza ngala eThekwini-ke. Sahamba sayohlala emjondolo yangala lakhuzaneni eMayville. Masifika lapho sathola indlu saqasha sakhokha u-250 ngenyanga. So ngiyavuka ekuseni ngemakhishini siyophanta. Uphuma le. Siyabuya nazi lezi esekhaya ingane kufanele idlila ngithi. Kurona le mali le siyiphantayo mina ngangisebenza 2 days esontweni. Uma engena usuku olodwa. Yeah. So njalo-ke kuleyo mali siyadlala siyarenta siphinde sithumele emakhaya. Kufanele igqoke nayo ayikaqedi isikole leyana efunda ugrade 11 siqoshwe ekhaya. Ayike masifika-ke lapho-ke isihlale-ke siyincenga impilo abanzili ngize ngibona ukuthi no ayinganganga. Uma ngithi manje ngale lezi zinto zakhe bezenza bengahlangani kanti nabo sebeyamgadla uma. Avele amile something ebusweni like ngathi iselesele lento iphuma amanzi. Azondwe nabantu athi methi yaphuma ngelelanga kwathi uyathakaza. Amshaya abantu estradini. Bacishe bamkhipha umphefumulo wahamba ulala esibhedlela. Wayelele lapha eDington. Bafika lapho-ke bamlokhuza kwalala 2 days ngihamba ngomlanda ngosuku lwesithathu. Ngathi mayize ngitshela ubaba ukuthi uma unenkinga wathi umbaba, ngihlangane lezo zinto mina nasukelani lana. Nifunani khona eThekwini? Ayethi nilandela abafana. Washo wonke indaba. Noma ulandela abafana. Awathi nje hayi ufebe bonke lokho benze eThekwini. Hayi ngathi yabona-ke baba-ke manje ufike ekugcineni kwebhasi manje ngikhathele wena. Ma ngabuya ngathi uma siyarathi masenza njani indaba yababa. Phela kufanele siphindele ekhaya umuzi sikhathi siyawudinga. Athi uma siqhubekeni la sigcine khona. Hayi-ke impela-ke sithi siyalizama-ke ikhambi siyalizama ekhaya hayi kufana nokuthi siyadlala nje kunalokho simosha imali. Sihambe sifuna nalezi imali. Uphele leli torhwana-ke lami ngilibambe lapha emakhishini. Ngibuye-ke manje ngithi ngiyaqhusha lazala ngibamba emalento zamasaluni because ngiyakwazi ukuluka ngini mangithi ngibona khona imali yakhona ayifani ayikho because ngisebenzela umuntu. So kuya ukuthi usebenza ama-customer mangaki lapha. Imali eningi iyangakuye. Imali eningi iyangakuyena. So uma ngisebenze 2 obvious anginamali osukwini ayikho imali. Abhansile kuze lapho ngisasesaloni kufika omunye usisi. Bakhulume ngale ndaba yalento le yokuthi contact ukuthwala yabo. Ayichaze ukuthi khona ukuthwala ngento enje nani kanje. Ngase ngithi nawo ubani okwazi ukwenza leyo. Athi yini uyafuna ngisho ukuthi uyathanda ukuyenza. Ngathi futhi nanoma yini engenzeka manje ngingayenza. Athi ayikhululeka akathatha inamba yami ngithatha inamba yakhe si-WhatsApp-ana. Asho ukuthi lowo muntu uzomthola endaweni ukuthi. Ngathi noma kanjani ngiyakhona lapho phakathi. Hayi ngifike ngitshela uma endlini ngithi ma ayisekukandi kanti uma vele useyitholele-ke naye-ke ikhehlana ngalana uyibambele. Uyajola uma? Uyajola manje uma unekhehlana lakhe. Kahle Kasi kuhamba kwesikhathi agcina sehlala nalo. Amen.
Sekubuhlungu phela mase ngisele ngedwa ngala. Uma useyithola ikhe sekumnandi emjondolo lapha ahleli khona apha until wazokhulela. So mina ngala ngizama le ndaba yalesithwalo-ke manje ngiyayifuna lento. Mangifika lapha ubaba ngiyaleleka ukuthi inhlobo zokuthwala into kanjani. Hayi mina ngivele ngithi ngifuna lesi sokuthwala ngomndeni wami. Ngoba ngiyabala ukuthi hayi ngi-rich kule ngane kababa ezu-17 esekhaya. Ngi-rich kabi. Wathi lo baba, abo ngathi nje futhi ngisho uma kuthiwa ngaqala ngobaba. Anginankinga naye ngoba yiye usikhulise kabuhlungu lo muntu. Ngathi hayi kosatha-ke lo baba wathi hayi okay fine. Wathatha-ke wangihambisa wangisa efuleni. Ngafika lapho ngageza ngaqeda abuya sangena endlini emzini wakhe lo wangishaya inhlanga emzimbeni. Iy'nhlanga lezi y'faka nomuthi sidabuzayo siqala la ukhakhayini mase kuza ngila ziwu-2 nje la ekhakhayini nola esiphuela emhlane yini isijungujungu lezo nhlanga zokuthi uyisebenzana. Aqeda lapho aphinde wathi angibuye ngizoqedela-ke siqalile kusho ukuthi ngangizophindela ngakike awu-3. Yebo. Okwesibili sengiphindele. Sengiphindela nje kufanele ngiphindele sengimtholile okokuqala engizokuthwala ngayo. Usubuyela negama. Sengibuyela negama ukuthi ubani engizoqala ngayo. Ngathi ngifuna lo nenkani kakhulu lo owakwazi ukusikhipha emzini kababa. Ngashona khona-ke ngafike ngambuka kanye ngathi hayi zi-right-ke manje ihamba kahle. Athi mase ngibuya la kubaba ngathi hayi sengi-ready. Wathi sho ngathi yebo. Ngathatha iskip ivest lakhe netrunk. Ngabuya nakho ngafika ngathi nazi-ke into zakhe. Wathi sosebenzisa zona ufuna ukuthi kwenzakaleni ngathi noma ngabe yini. Wathi if mangabe okay mangabe simthatha siyenza kanje lento kusho ukuthi imali yakhe ezongena izoba imali engaka. Izongena njalo ngenyanga kusho ukuthi njalo wena after inyanga ezu6 kufanele kube khona umuntu oshonayo ukuze kuzongena imali kuwena. Okay. Nangempela futhi kwaba njalo. Samqala-ke lo muntu sayilokhuza lento lesa wayenza lezi zinto zakhe lezi imithi yakhe ayilokhu zakuthatha lento akufaka emabhodweni yakhe. Ey'nkambeni abuye akukhiphe yakugcoba umuthi yafake ney'naliti. Wathi-ke base siqedile ithatha lezi zinto ey'lahla emgwaqweni ku-freeway. Ngafika lapha hayi nempela ngithatha lento ngilahle emgwaqweni wohambo omkhulu. Shiye kanjalo akuphelanga nsuku ngaki kwathi ushayiswa imoto. Ubani oqala ohambayo? Lena lo wasixosha ekhaya ufowethu omdala lo ozalwa lapha. Ukamba uphakathi. Yamshayisa imoto wawumuntu o-recover wawumuntu olimele okwazi wafika esibhedlela. Afika esibhedlela-ke okay inyanga yathi lo muntu usesibhedlela-ke ngo-6 ntambama siyakhona esibhedlela. Sizongena as ama-visitor ngesikhathi ama-visitor. Kanti yena useyothatha ispirit sakhe. Lesi azosisebenzisa. Wena-ke wena uma usufika uzombheka umfice umuntu ophila oseshonile ongasaphila emhlabeni. Kanti thina sesiyamsebenzisa ngala. Akuthe zoba yimina omsebenzisayo noma inyanga emsebenzisa sekuyena ozoya kobulala laba abafowabo nodadewabo. Uyabalanda njalo after 6 months thina ngala siyanotha. Shuthi imali yalo baba lo kwaku-30% ku-100% ekufanele ngikuthole. So ayike uhambeke isikhathi-ke uphinde ufike lo 6 months ukushona umamkhulu. Lo olami uma ushone yena. Uphinde futhi isithwalo sisebenze. Phinde futhi kwashona uma lo wesithathu. Wena unesaluni? Mina nje ngimele nje la esaluni ngiyelukela abantu kodwa umuzi sengiwuthengile siwuthengile umuzi wethu le kaMashu sinawo ukudrayisa futhi nakhona hayi ukuthi imali hayi into ekhona. Ngingathenga ongcono kunalo senenzethe ngajama. Ngiyachazela ayijampisi nje zishaya ngonyolo nyaka. Uma ngale usenengane eziwu2. Zilamane eduze because yathi ithi unyaka le wayekhulelwe yesibili. Hayi imphizi ngala mina ngibambile ngala le mpahla le u-right kuhamba kahle konke. Kanti umakoti lo uzoginqika nemoto ephuma emsebenzini lo yi-social worker. Ephuma emsebenzini kanti khona ingane yakhe kaMagcino phakathi.
yashona-ke ingane. Yena walimala, wahlala isikhathi nje impela iy'nyanga ey'mbili ey'ntathu esesibhedlela engafi, engasindi, engaphefumuli, ese-ICU. Ingane yagijima-ke iyashesha. Wavele wathi lo muntu yazini asiyisebenzise ngokuphuthuma le ngane kube iyona ezoqeda ngumama. Wafika inyanga le sathatha leyo ngane le sebenzisa ispirithi sayo ngoba sengazuthi kuyalunga. Sabuya sayithatha ingane-ke oyathi iyongcwatshwa ngala kanti ayikho ebhokisini ivusiwe ngala iyasebenza. Ubaba lo wavele wayenza isilwane sakhe. Le silwane sekuyisona esigijima okudlula yonke into. Hhayi-ke sisebenze-ke nalo baba-ke kumnandi-ke sebeshonile obomabo. Ayibone ubaba lento ukuthi hayi mani khona into engahambi kahle, abafazi bami sebeshone bonke. Athi ethi uyabuya ubuyisa uma vele useyihlalela nomuntu wakhe akusabuyeleki emuva. Athi phela washada fanele ubuye uze emzini. Athi cha angisavumi akusabuyeleki. La ngikhona kumnandi. Ahamba bayibone lento ukuthi khona ungahambi kahle. Umndeni wami njalo uyafa. Akekho ngisho yedwa umuntu engimenzela umsebenzi. Asuke ahambe esangomeni. Sifike isangoma simtshele ukuthi wena unomuntu osebenzisa umndeni wakho. Ngathi uthwele ngey'ngane zakho. So the time kufa umuntu uyanotha yena ngala. Uyafa umuntu ngala badla kahle nenyanga yakhe. Angikwazi kodwa ukuthi ngikusize nginqamule kodwa ngingakwazi ukuthi ngiyimise ingabe isenzeka. Hhayi uma esemtholile lowo muntu kuyenzeke-ke leyo nto-ke nangempela. Hhayi uphela unyaka akwenzekanga lutho. Imali ngala ebhenki kuthiwani into ukudla kalula kuhamba kalula. Nemali ngala ngathi khona umuntu olokhu eyidonsa nje idonsa nga-50, nga-100, 100K. Hhayi uphela unyaka kwenzekile lutho. Ubaba nangala akayibekile phansi uyamfuna uma ngala akafuni ubuyele emuva. Kuhleli kahle. Hhayi kuthi uvele kushona ingane kamali yomagcina. Le ezala leshenda Ayithole eshendene. Hawu ma kwenze njani athi nje ivele yaqhuma igazi namakhala yalala yathula. Eyi bona hhayi. Yindaba kube simila nalokhu kwake kwenzeka enganeni kamagcino ka-anti. Ngoba manje njalo ngeke ngithi uma ngilele ebusuku ever since kwagcina ukushona lo umakoti noma ingane nomakoti. Kusukela lapho kunezinto nje ey'fikayo ebusuku. Ngathi uma ngilele kuqale kushisa endlini. Ngesikhathi kushisa kube ngazuthi ngibhekile kodwa ngilele kube ngathi khona isintembi isilwane esimbi nje siza kumina ebusweni bami. Uma ngike ngaphupha lowo muntu kukhona umuntu ozoshona. Akusafi ekhaya sekufa nanombani osondelene nawe. Hawu. Nowokuqala ngangakunaka. Sekuwukwesibili eshona ngendlela efanayo. Makhathi ngivula amehlo uthi hayi mani iyafana lento. Ngiphindele enyangeni sengiyobuza manje kwenzakalani. Skipani. Ithi inyanga hhayi owawukwenzile akusenzekanga usehambile lowa muntu waya kuvala lesithwalo sakho. Ngithi mina hhayi asiqale phansi-ke manje sithathe yena ubaba. Athi nakamhlola-ke akwenzeka asivele siyivale manje. Ayisavaleki lento. Manje mina ngithi no asingayivali imali ngiyayidinga. Okungenani asishintshe ukwenza ukuthi sizoyenza kanjani singabe sisayenze njengasekuqaleni kokuthi sibulala abantu. Wathi hhayi amandla amaphela la. Angisakwazi ukukwenzela okunye. Kuningi lokhu engikwenzele khona. Hawu inhliziyo-ke lapho yavela gayibozi kakhulu manje sengifuna kwababa nje ukumbamba ngezandla engathi ngambamba nje ngimnqume ukuthi zonke izinto ezenzekile la ekhaya. Uma kunjenje uma ukwazi ufunda ukuthakatha wena baba. Imina ngihambile ngizizwe ngizama impilo ngibulala abantu ubaba. Izandla zami nje zingcolile nje kahle ngigcolile nje ngicole igazi nje. Shuthi abazali bakho bobabili banesandla entweni ayiyona. Bayabahlukumeza uma wagcina uzola uma wona ekuthakatheni wajona ukuthakatha umuthi wangawusaba. Bangasasabi lutho. Waba nenhliziyo nje ukuthi noma ungambulala to survive. Kuyigazi nje lo muntu nje ufana ukuthi ngifana ukuthi ngigxoba impukane nje akulutho nje umuntu. Wathi yabona manje umuntu ofanele ngimthole kufanele ngithole ubaba. And ngazama 2 times. Umuntu ofanele umthola nisafuna ukuqhubeka. Ngifuna umbamba izandla nje ngimphumuze naye. Mhlawumbe uma ngabe ngiphumuza yena kuzokuba khona into ezokwenzeka mhlawumbe ngizokhululeka emoyeni ngoba ngiyazizwa ukuthi uma ngabe ngicabanga ngendaba kababa ngiyafuthelana ngibaseleka ngingazi. Wesisi unayo boyfriend? Anginayo boyfriend.
Kaze ngibe nayo. Angazi ngoba nje since ine-background yami nje indlela engakhula ngayo ngabona ukuthi nje umuntu wesilisa nje uyahlukumeza, unenhliziyo embi, ukuzalisa ingane akushiye kanjalo. So nje angaze ngibe naso isikhathi somfana. Ngaze ngibe naso ukhona ukubamba yabamshaya udlulu, bamshaya udlulu. Hayi ukuthi kube umuntu ostay. Because ngizozama impilo la eThekwini ngeke ngathi ukudayisa ngomzimba. So yabo ngesikhathi dayisa ngomzimba ngafika ngisawu umuntu ngi-right noma uyaphumbela namphuma kubhekane siyasebenza zobabili siyabuya ntambama siyadla siyahlafuna. Yabona lento last dayisela khona sibaningi angithi. So sigcine sesilwa sibanga bona abafana laba bafika bezosithenga. Lapho sashayana ke namantombazane ke ikwalamula amaphoyisa umuntu wavuka esitokisini ngalelo sibanga nje lento le yabona ukuthi hayi le angafuni ukufa ngisafuna ukulungisa le esekhaya. Manje ke nje umuntu wesilisa cha angimfundi ozovela athi nje cha ungwami nje straight ukubamba kuyeke ngizobona ukuthi serious ngekushiya ubambe itoho ku-right nje piece job uphinde uyihambele. So ibhlungu lobo buhlungu bebuzwela kakhulu. So ngiyalidinga usizo ke manje ukuthi at least ngehlise le engale yokuthi engathi ubaba ngamshaya cause angikwazanga umshaya wokuqala ngimficanga ngifika ekhaya. Ngathi manje ngimfica okwesibili ngamfica ehleni nomkhulu wasekhaya ezansi ngangakwazi ukulithola ithuba. Emva kwalokho base behamba bobabili. La ngifuna nje ukumklinya nje kahle nje elele embedeni afe ngimbuka aphela umphefumulo uphume buka. Ngoba nje ubhlungu nje asizisebona ingane ngamali lezi ezini lena omunye uyiphara manje uyidlela iwunga intombazane le mhlambe ihlala nje bafaneni ayizazi nanempilo ukuthi iyaqhubeka iya phambili noma iyaphi udoti nje westaff intombazane. So nalokho nje kuyangidla yabo. So manje ngiyafisa ukuthi ke mhlawumbe mangathola umuntu ongangisiza kuphumelele kodwa hayi ukuthi aqede imali yami. Hayi phela imali siphila ngayo. Wona isithwalo sasidinga into ongayidingileyo ukubulala abantu into leyo yebo. Wona right uyithwale. Ngi-right ngithwele. Kanti namanje saqhoshalaza kulento yama-salon. Ngiqhoshaza khona impela nje. Noma ngingasafani nale nto yaqala. Akusafani ngoba nayo isaluni sekuyimini oyiphethe. Sekukhokhwa kumina. So wena mangibheka nje mina ngiphushela ngale mpahla le kanti ngala ngidla kamnandi hayi uma ufika endlini yami we ngabona ngezulwini wenza noma yini oyithandayo. Esho ngangiheha kanjani angenje endlini yakho sisi. Right uyihlalela cha phela kulula ukuthi ufike. Cha ngeke mntakama ngeke usuchaza ukuthi abafuna abantu besilisa wayichaza into ngoba ngibekwa yini. Cha kodwa kulula ukuthi ngikuthole. Asivalelisi. Uyasaba. Asivalelisi we. Layilana engane zakwethu angihambe sobuye sibonane kunenkinga esangibhekile la ngiyabona ukuthi le episode izophela kabi. Kodwa ke uyamusa sisukhuluma ngani. Yonke into yakhuluma ngayo ngayibuka ngathi umdlalo wena. Laba bantu laba baqinisile babona ngisho emehlweni bexoxa lento ukuthi baze baneyinhliziyo eseyiguqukile abantu. Angazi ukuthi manje Paul comment section nizothini impande zama-Afrika la asixoxa khona lalo daba silidingide-ke siza ukuthi uthini umbono wakho mawumbuka wona lo muntu usaphila emntwini phaka nomsehenye into sale kahle. Bathi siyawushaya kwamakhelwane bajabulile kungakuhlangani yebo khona kubuhlungu kunini ozama ugembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma liphahlazeke lingakasuki icwile kanjalo ke imali yakho sekuyisikhathi sokuthi kuphele konke lokho sondela eBlack Life Traditional Pharmacy uthole ibhodlela elihamba nesiwasho ikhombo yodumo kuphela amathunzi amnyama kuvuleka inhlahla zakho uma ngenelele Clever ubuye nayo izwa lemali uthole le combo ke kulula kumele ukwenze faka i-order namhlanje ku 062 219 7748 umsebenzi wethu ukukudilivela wena mawufaka i-order noma ngabe kuphi magumba manomhlaba Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.